angathathela ithuba abonge uhlelo lwethu lwe-Mind Diaries season 1. Le episode namhlanje siyayivala ngayo, so ngithatha lithuba leli ngifuna ukubonga bafowethu bonke abasubscribeile bebuka ilokhunja i-show yethu from ku-episode 1, ama-reels akhona, be-like, be-share, be-comment, siyabonga kakhulu. Kunento-ke ekhona njengamanje where i-content e-authentic esuyikhuluma ngempilo le ngempela ethinta abantu bavama ukubalekela nokungayithakaseli bese kuthi le mpilo le extreme kubo mhlawumbe ebhalwe phansi nabantu abasuke bezama ngako ukuthi bathola ama-likes nama-views ofeature yona-ke inhloso yethu le thina njengabantu beMongi TV. So ngicela ukubabonga bonke abantu abasubscribeile, ba-like, abashare, bayibuka i-content yethu, siyabonga kakhulu. Lesi bekuyisingeniso ngoba ziningi izinto ezikhona esifisa ukukhuluma ngazo maqondana nokusebenza nje kwezemisebenzi ngoba ukusebenza ngeke sikubalekele kuyimpilo yomuntu omnyama. Umuntu omnyama amathuba akhe avela ukuthi aqala asebenze, amathuba nje aphathekayo umuntu omnyama. So uqala asebenze kuze kube uyachuma, uyakhula ngolwazi, uyakwazi ukuthi angene ebhizinisini aqhubeka aye phambili. So ke ukusebenza kuyi-part and parcel yomuntu omnyama ngoba ngisho umuntu omnyama ozovula ibhizinisi uzoba nabasebenzi. So ufanele understand ukuthi ukusebenza kuyinto kanjani. So ke njengoba ngikhuluma-ke noma besikhuluma ngendaba yasemayini, imayini le ngasebenza kuyo ngasho i-experience yokusebenza from inhlonipho, i-racism, imisebenzi enzima, ukubekezela, ukufunda impilo, zonke lezi zinto lezi engangithola lapha, izinto ezangicija nami empilweni ukuthi going forward ngiqaphele ukuthi okay, indlela impilo sofanele ngiyiphile ngayo ile. Izinto ezithize empilweni noma emkhakheni engisuke ngikuwo abantu ezibalimazayo yilezi, yabo. So ukuze ngikhule futhi ngibe equality yomsebenzi lokho engikwenzayo na indlela ofanele ngiyithathe. So ke lezo zinto ke njengoba sisho izinto ekufanele lezo sibakhuthaza abantu ngendaba yokusebenza ukuthi mawusuka umsebenzi noma ufike workplace yiziphi izinto kufanele ukuthi uyiqaphele, ubhasobhe ukuthi ungayineglect lezo zinto lezo, uphinde futhi uqinise ezintweni okusuke ngempela zilethe lapho nezizathu ezisuke ngempela zilethe lapho. So ke iningi i-content ekhona ongayicabanga engakwenzela inzuzo ngokusheshsha, but akuyona thina abalandeli noma bathandi noma basungu beMongi TV okuyiyona into esifuna ukuyisabalalisa ngaleso sikhathi. Nasifuna ukuthi okay, uyileke noma ubileke umqwayizi noma ubileke isigebengu noma ubileke ukuthi, but ke wenze kanjani ukuthi mhlawumbe uthole umsebenzi, wenze kanjani ukuthi uqale ibhizinesi, yabo. Yizona zinto lezi esikhuthazayo, sikhuthaze nokuthi la ukhona umncane noma lento oyenzayo wawungazi uyicabange kangakanani. Kunabantu abasebenze emahlathini, sine content eningi abantu abasebenze emahlathini, umzimo wokusebenza ehlathini ugawula igodo, yabo. Into ongazi uyicabange empilweni yakho, kodwa manje ngesimo sokuthi unezingane 2 3 awukwazi ukuthi akukho kwi-nature yakho ukuthi ungasuka udayisa umzimba, ungasuka uyokwenza izinto ezo-degrade, yabona, as much as isithunzi sakho sesincane ngayo leyo ndlela, kodwa ukwazi ukuthi akusinto okukhuliswe ngayo ukuthi ungamane uyoyenza. Kunabantu abasebenze ey'ngodo, kunabantu abasebenze ey'nkontrakini, yabo. Usebenze nabantu bangaphandle ey'nkontrakini, uthi uyafika uyasebenza kuthiwe hhayi wena weak. Izinto ezenzekalayo, sikhuluma nje ngezinto ezenzekalayo, ugcina ubaleka ushiye umsebenzi, yabo. Uthi uyahamba uyelokhunjeni uyangena niyaklina nama-domestic worker kuthiwe ucomplaina kakhulu, yabo. Izinto lezi ezikhona uba kanjani-ke equality domestic worker, ubunzima odibana nawo masuke uyi-domestic worker yini, ngoba akusizi ukuthi siyokhuluma ngemkhakha enabantu aba-very few, ngemkhakha uthola ukuthi yenziwa idlanzana la ngempela and elites people, yabo, intellectual. Izinto kufanele sikhulume ngazo lezi zinto lezi ezikhona. Uma uyofuna umsebenzi lapha esupermarket uqashwa yiNdiya, yabo. Uqashwa yiNdiya, usebenza ngaphansi kweNdiya, ingqinamba odibana nazo, umemeza kushona ilanga lapha, it's part of umsebenzi, uyasebenza, bamba ishinana phansi emayini, ubhora amatshe ngomadumelana emayini, yabo.
imisebenzi enzima yonke leyo, yabo. Uqhuba ibhara, kwakhiwa isitezi, kubekwa amalentela, kubekwa yonke into, ugijime nebharo ephezulu. Izinto lezi ezenzekalayo impilo lesiphilayo, yabo. Uyaklina esibhedlela, wenza imisebenzi enzima, nomsebenzi ongacabanga ukuthi wayenza. Uklina emamola, imisebenzi ekhona lo, uyi-security, uhlala nenje esiporweni, uhlala uhleli nenje esiporweni, yabo. Wona umsebenzi wakho lo, ugibela ihashe, uyaqombola Boksburg lapho, yabo. Yonke leyo nto leyo i-reality yempilo esiyiphilayo siyabantu abamnyama, okufanele siyilalele, siyibuke, uxoshe nawe mawulokhulu ukuthi lo muntu lo wafika esigabekweni esiwukuthi akuwona umkhakha noma akuyona environment engikuyo, kodwa la ngiyakufunda ukuthi okay, mawusuke usesimeni noma ukwi-level ethize, ukhuphuka kanjani, wasebenzisa kanjani amathuba alowo mkhakha okuwo, leso step okuso ukuthi uwazi ukuthi u-elevate uye phambili. So izinto-ke lezi zinto esifuna ukukhuluma ngazo njengoba senze ilokhunja indaba ye-Mind Diaries. I-Mind Diaries njengoba ngikhuluma ngosizini wami, ukhuluma nge-experience yami yasemayini. Sisazoxhumana-ke nabantu, baningi abantu basicela ukuthi sixhumane nabo, bafuna ukushare iy'tori zabo nabo. Sisazolokhunja, sizomenza u-season 2 la khona abantu bezoxoxa-ke ngelokhunja-ke ngemisebenzi yabo nangomzimba babo besemayini, because sizoqhubeka ne-Mind Diaries, yabo. So-ke kuningi esizokwenza. Mhlawumbe futhi uyafisa ukuhlangana nathi noma uxoxe nathi mhlawumbe ngesimo, mhlawumbe i-domestic worker, umzimba bakhona, ngesimo mhlawumbe usebenza enkontrakini, umzimba bakhona, nobuhle bakhona, nokukhula kwakho, impilo yakho wayishintsha kanjani, washona kanjani phansi. Umukelekile ukuthi ungasithinta, sixhumane nawe, mhlawumbe sikwazi ukuthi sikufake nawe la elokhunjeni ukuze ukwazi ukukhulisa abantu, ngoba omunye umuntu, mina ubaba wami usasebenza khona emayini namanje, noma esezophuma emayini ngoba usemdala, kodwa abantu engasebenza nabo emayini namanje ababewubaba basewubaba namhlanje, ababewubhuti basewubhuti namhlanje, yabo. Umzimba esakuthola lobo sisonke, i-experience esayithola leyo sisonke. Abanye impilo ayihambanga kahle, abanye ayahamba kahle, abanye baprosper, abanye akubanga right, abanye namanje basabhajiwe khona lapho, yabo. But yini impilo? So-ke lezi zinto lezi sizenzela ukuthi sikhuthaze nabantu ukuthi mfowethu, njengoba ngishilo nama-episode aphelile, kunabantu ababuye emajele bahamba bayosebenza emayini, bafike basebenza emayini bahlonishwe, ukuthi usejele akusho ukuthi impilo yakho seyiphelile vele. Kunabantu abenza amabhizinisi bebuye emajele, baprosper, babhala iy'ncwadi, bakhona abanye banama-podcast, yabo. So akusho ukuthi impilo yakho seyiphelile ukuthi mhlawumbe ungene ejele, cha, akusho njalo. Njengoba ngisho ngithi sidibane nabantu abaphuma ey'mpilweni ey'hlukene. Ukuthi isikole awusiqedanga akusho ukuthi awusiqedanga isikole ngonyaka othize usengangasiqedi manje, usengangazami manje ukwenza okunye, ungakwenza ukuthi uphumelele empilweni. Regardless of la ukhona, akhona ama-chances ukuthi impilo yakho ungayishintsha ingabi ilento le ongayifuni njengoba injalo njengamanje. Usuzele iy'ngane, kunabafowethu abafinisha esikoleni, umuntu wakhona ukuthi ufinisha esikoleni noma agcine eyekile ukuthi wakhulela ingane, impilo yakhe agcina yangaba right. Omunye waye-right, ama-circumstances ahlangana nawo amdicilela phansi, wagcina lowo muntu lo esephile enye impilo angayithandi ukuyiphila, sisebenza imisebenzi ayingacabanga ukuthi uyayisebenza, ngoba at the end of the day kufanele uphile, kufanele ubaphilise abantu bakini, kufanele uphilise umndeni wakho, yabo. Kufanele futhi nawe kubaluleke kakhulu ukhule, ungabi umuntu osebenza into esikhathi eside, phela 10 years lokwenza into eyodwa, ukhuphuki, awuyindawo, ushintsha abantu bakhuphuka eduze kwakho, umile wena, yabo. So yonke lento kufanele sikhuthaze kubantu. Uthola isikhundla, uyiphatha kanjani uma uthola isikhundla, yabo. Uyacindezeleka, kufanele ngabe uyapromotheka, awupromotheki, yabo. Iyiphi indlela owenza ngayo ukuze ukwazi ukuthi ukhule? So izo-ke izinto kufanele sikhulume ngazo lezo. Ziningi izinto abantu abakhuluma ngazo ebukeka umxhwele engakumoshela isikhathi, kodwa mina ngikhuluma ngawe ngoba la ukhona umsebenzi osebenzayo awuthandi, futhi unalo ulwazi lokuthi lo msebenzi osebenzayo ngeke ukunikeze lamaphupho lawa owafunayo. So-ke ingakho-ke fanele ubukele kubantu, and ukubukela kubantu qala. Yes, ungabukela kubantu asebephezulu lapha emkhakheni,
kodwa bukela kubantu kuqala abasucceeda la ukhona. Qala bukela kubantu abasucceeda la ukhona ngoba uzofunda incwadi ezinkulu, yabo, zikutshele ngamagama amakhulu. Kodwa manje mawubhajwe uqhuba ibhara uPlesterman lokhu nje nekontrakini. uPlesterman ekontrakini. As much as uzofunda ufuna ukuthi nawe ube ucorporate ube big, but fanele ubuke ukuthi standard lo muntu lo ongaphansi kwakhe kule contract ukuthi ufike kanjani ukuthi abe contract manager or abe architect or abe ilokhu nje abe i-kingpin ye construction. Funda kulo muntu loyo, yabo. So ke ilokhu nje izizathu kusalelu hlelo noma sale channel ukuveza izinto abantu abadibana nazo ngempela empilweni, hayi izinto ezingamaphupho, hayi izinto futhi eziyiduri. Cha, iduri siyabona ngeduri. Sifuna thina la ukuthi umuntu maxoxa nathi ngoba lo season 2 sizomenza. Abafowethu basitshela abafuna ukushare udaba labo ngengcina abadibane nazo emayini, especially abantu abanye bengade ngikhuluma nabo lapha. They are willing to come forward sixoxe ngaleyo lokhu nje ngalobo bunzima nokuthi impilo yabo bayishintsha kanjani, nokuthi impilo yabo yashona kanjani phansi, yabo, into enjalo. So ke yileyo nto ke sikhuthaza, hayi ukuthi sidwebe izitori ngoba yonke le lokhu nje lama episode enwabukile awabhalwe phansi, akurehezwa. Into bengisuke ngiyikhuluma lapha, ngikhuluma ngento engangiyibona yenzeka. Ezinye zezinto kungenzeka ukuthi azikho accurate ngokwama-date noma ngokwani, kodwa igameko lezi engisuke ngiyibeka igameko ezenzeka ngempela, futhi angikho hyperbolic. Into ebekade ngiyibeka lapha angikhulisi, yabo, angikhulisi. Anginawo lo mdlandla ukuthi into ngoba mhlawumbe ngangiyibuka noma yayingichaza bese ngifuna ukuyikhulisa kakhulu. Cha, ngikhuluma ngento eyayikhona ngoba makukhulunywa ngeshinana, omunye umuntu mangiziveza ishinana lapha ngiveza isithombe sawo, ungasibuka ngathi into encane nje. Ziningi izinto ezincane empilweni ezakushaya nawe empilweni oyiphilayo, yabo. Ushaya uThemba, athembisa izulu nomhlaba, uyitshela ukuthi hawu uThemba ubhayiswe intombi encane, usumona akubhayizisa ugcine ungena kwezinye inkinga ezinkulu. So izinto ezincane lezinye izinto ungayibona ngathi zincane kanti umthelela wazo mkhulu, yabo. Ziningi izinto ezikhona emayini namanye ama-recap esisazowenza ngoba emayini nje kunezifo etholakalayo emayini. Emayini iningi izinto ezenzekalayo, kunama-injuries, abantu bayafa emayini. Yizo zonke izigameko lezo esisazobuya si-recap kwamanye ama-season ukuya phambili. But ke bafowethu, nevertheless ngiyabonga kakhulu kubantu, kubafowethu, ngoba abanye abafowethu abaze benza ukuthi ngiyenze le season ye-Mind Diaries season 1. Kunabantu bengithi bangihlangana nabo ngibaxoxela befuna ukwazi ngendaba zasemayini, noma mayize umuntu ngimtshela ngangasebenza emayini, afisa ukuthi hey ndoda, hayi lento lena nje, yabona, abe nomdlandla umuntu ukuthi lento mangimxoxela umuntu noma edibana nami afuna ukuthi ngibuye ngathi mayina nabanye abantu ngaphinde ngiyixoxe lento. So that is why ke ngize ngathatha ithuba lokuthi lento ke ngi-express noma ngizama ukuyidocumenta ngiyifake la ku-YouTube. Njengoba sengishilo ke bafowethu, siyabonga, asiphezi. Ku-season 2 sizowenza ngelokhunja nge-audio ethe ukuba top. Sizowenza futhi u-season 2 ngecamera ethe ukuba top. So abantu bakithi ba-understand ngoba mayisathuka isinga usizo wami besathuka isinga. Siyabonga ama-appreciation abekhona kubantu, siyabonga i-response yabantu, siyabonga i-support yabantu. Siyafisa futhi ukuthi nabo bonke abantu abanye abazokuthola ukulokhunja ukusizakala kulezi izitori esizixoxayo ziba relate lapha nalapha ya. Lento le nawe ungayenza mfowethu. Nathi sibukela kwabanye, nabanye babukela kwabanye. I-content creation into ekhona namhlanje eyenzekalayo, ayidingi ukuthi ungaze ube nezinto ezinkulu la uhleli khona. Ungakwazi ukuthi ifoni oyisebenzisayo wenza izinto. So ke njengoba ngisho njalo ke nathi sibukela kubantu abakhulu abenza izinto. Mina nje ngibuka ama-podcast amaningi kakhulu, yabo. Futhi ngilandela i-content le ngibona ngathi iyangisiza. Kunama-podcast amanye amakhulu
uthola ukuthi adumile ezweni but angiwabuki ngoba ikhona into yakhona ngiyabona ukuthi ayingisiza. So ke nakhona la bakhona bazosizakala, bakhona abangeke basizakale. Ngiyafisa abafethu ukuthi sibambisane going forward. Ngiyabonga kakhulu. Igama lami ngisicela waSimelane umbuzi mawa le phansi ebaqulusini eMondle Friday. So ke ngibonga kakhulu. Bese kuthi ke ngiyafisa ukuthi ngibabonge bonke abafethu. Abantu engisebenze nabo emayini, abantu engifike ngaphisana nabo emayini, even abangani bami. Shout out to uSiphiwe umngani wami bengisebenza isikhathi ngisebenza eTrehe bekumngani wami elokhunjeni eUtrecht. Indoda siyasebenza overseas leyo. Ngelinye ilanga naye ngiyafisa ukuthi kuma season azayo ke ngiyibize sizoxoxa sihlale nayo phansi ke sitshele ngomzima wokusebenza lelo kunjeni emikhunjini phesheya. Mfowanyambosi shout out to wena mfowethu la ukhona. uNkulunkulu abe nawe. So ngisebenzeke emayini ngaba nabanye abangani, abanye bebengabona abantu basemayini ngoba abangani bamvela abaningi bekuwabantu ongasibona basemayini. Njengoba ngeke ngasho ukuthi isikhathi esiningi abantu basemayini bekuba abantu abaphila vele impilo yesintu, mina bengiphila impilo ye-hip hop. So bekuba into ke ekanjalo. But nevertheless even umphakathi waselokhunjeni wase-Utrecht ngihlalile elokhunjeni eWhite City, ngahlala eBenstop, i-Utrecht nje ngihlalile khona. Ngafike futhi ngaba umuntu ozothayo ohlala nobaba wakhe. Noma abanye babecabanga ukuthi mangihleli lapha eTrehe betshela ukuthi hayi ngiyabhayiza noma manje ngangade ngibuye eGoli. Impilo le yobumnandi nale enithi nina yegroove ngangiyibonile le, kodwa ke akusinto engithanda ukuthi leyo ngaziwe ngayo ngoba ukuhlala kwami nobaba kwafike kwangakha kwangiqala phansi, nokulahleka kwase kukhona ngabuya ngaqonda ngangena endleleni. So ke bafowethu bonke abalandeli nabathandi beMongi TV siyabonga, asiphelisi, nibe right.